Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke ungabe usamoshaka leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ungixhase wacindezela ibhathini usubscribe nje, akubizi imali kumahhala nje ukhishini yesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke uyithole zonke-ke iy'ndaba-ke ezintsha engizobe kulethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. So ongakwenza-ke nje lapho usicindezela ibhathini usubscribe njengamanje-ke. Udaba kulethele lona namhlanje ngiphathele kumlisa-ke lawa womkhonto wesizwe-ke beza ukuthi indaba-ke i-MK-ke ingayanga-ke ephalamende-ke laphana-ke yonke njengoba sonke sazi-ke laphana-ke ihambise-ke abantu-ke ababebancane-ke bebengafikile kwisibalo-ke sabantu bekumele-ke baye-ke ephalamende. Lo mlisa ube seveza ukuthi yini indaba abantu-ke bengayanga ephalamende be-MK-ke laphana, kodwa-ke angifuni ukuthi wezwa ngempela nje into yenza nje mina ngodlala-ke ividiyo yakhe lo mlisa-ke uzwele wena uzocheka laphana masuzwile-ke le vidiyo lena ungene ama-comment section-ke ufike usho umbono wakho-ke ngalolu daba-ke lolu-ke ukuthi wena-ke ucabanga kanjani-ke mase ucindezela nebhathini nje usubscribe nje akubizi mali kumahhala nje awukhishwa nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke. Nayo-ke le video-ke awuyithokozele. Jikijela mkhonto, jikijela. Jikijela mkhonto, jikijela. Ama-politician asephalamende ahamba ashiya abantu emuva. Usephalamende kodwa akukho bantu emuva, akukho bantu obalandelayo. Abanye balaphayana nje ephalamende namhlanje abazange babe kumuntu. Why umkhonto wesizwe ungazange wona uye ephalamende? Why umkhonto wesizwe wona uthuza ungayi ephalamende? Uzwa kanjani ephalamende abantu bekhala ngayo? Uya kanjani ephalamende abantu bengakhululekile? Uya kanjani ephalamende abantu bengazange amalungelo abo, ama-right abo ebulawa? Jahuye ephalamende wena, uye ephalamende. Uzofuna uthini ephalamende? Ushiya abantu ngemuva bekhala. Ikhona yini into esike lungiswa ephalamende? Lento iyozikhanya kwabantu abaningi ukuthi lento yomkhonto wesizwe ayikho individual and ayikho futhi ngeyikhundla. Iyozikhanya kwabanye ukuthi umkhonto wesizwe into yawo ingabantu base South Africa. Ethi mangabe sihlupheka sonke. Uma sikhala sonke. Ukube bekade kuyinto yabantu abathize kungabe basephalamende nabo. Kungabe nabafungisiwe izolo ngoba bivele kuyinto ama individual. But leyo mkhonto into yabantu abamnyama base South Africa. Ingakho umkhonto nje uhleli nabantu. Edwa umkhonto uhleli nabantu. Uyokwenzana eParliament? Wakalibona eParliament lishintsha izinto? Awukazi ulibona. So nje relax ngane zakwethu. Lento yomkhonto ayikho ngekhundla, ingabantu. Edwayo ungabonanga nje thiwa siye eParliament sigijime siyona eParliament. Kwenziwani eParliament? Uyeke nomkhonto nabantu bawo. Uyeke nomkhonto nabantu bawo. Emkhontweni masihlupha sonke, sihamba nabantu. Sihamba nabantu emkhontweni. Asihambi ngama individual ukuthi ngiphusheni ningibeke eParliament, sihamba nabantu. Uyeke nomkhonto uzenzele. Jikijela mkhonto. Bavele obala. Bahlale eParliament labana nje abahlonishwa, uzobona ama blue light abahlonishwa. Bapha abantu babalidayo. Baphi abantu ababalidayo? Umkhonto uhleli nabantu bawo. Ukhala nabo njengamanje. Uhlupheka nabo njengamanje. Yonke into ihleli nabantu bawo umkhonto. Umkhonto uyazenzela. Baba umgiliji kodwa athi umkhonto uyozenzela. Hayi kulungile ngane zakwethu. Qhubekani. Qhubekani. But umkhonto wona uyazenzela.